Sanibona. Ngiyadumala kodwa mangibona uBI phakathi mayehamba esiza abantu abahluphekile, abafice emacrossini, omama, izalukazi, obaba, abantu abasha, abamhlophe, amandiya, amaphara. Maye bafica lapha ya ethola umuntu uyastrugglisha, mhlawumbe umama usemacrossini omgwaqo la ubhizi khona, kudlula khona iy'moto and kusuke ku-dry, ungathengi umuntu, ilanga libalele, thola umama usezowahlala phansi, bese qhamuka u-BI ke, umfoka phakathi, afika bingelele kumama, ancokole naye, athi, "Hawu, ngicela ungidayisela ukotapheya, but ngishoda ngo-4 rand. Cela ungidayisela ukotapheya kodwa but ngishoda ngo-10 rand." Ubona umama ethatha emnikeza, bese u-BI bese eyayireveala noma ayiveza ukuthi, "Hhayi, kahle hle mina bengikutesta, ngizokunikeza nema." Ngidunyaliswa-ke ama-comments engijwayele ukuwabona njalo uma ngibuka ividiyo yakhe. Abanye bayambongela, kodwa bakhona abantu abathi nje, "Awu, zahamba inhlanhla zakho, zahamba." Besho ke shuthi besho lo mama lo osemukela imali ku-BI, besho kulo mama lo osenikeze u-BI u-5 rand okade eshoda ngawo, emncokolisa, ebese yabo. Understand, yazi, ngiyafisa umuntu ongangi-understandisa ukuthi ungayithatha kanjani inhlanhla yomuntu ovele ongenanhlanhla. Cela ubeke kanjalo nje, ungayithatha kanjani inhlanhla kumuntu ovele e-homeless? Isiyathwebuleka inhlanhla yomlungu ukuthi izofica umlungu oyihluphekelayo laphana, ufica India elihluphekelayo laphana, bese uBI bese fike lincokolisa, ethi, "How are you, my friend? Can you please help me with 2 rand?" Yabo, usuke check ukuthi do you have that giving hand nawe? Uyakwazi ukupha? Uyakwazi uma uno 2 rand ukuthi ulekelele, uphe lowo muntu lowo 2 rand? Bese into engichaza ngo-BI, suke singasiboni status sakhe, noma ugqoke kahle noma ugqoke kabi noma usuke actor kanjani, ngoba uyayifihla. Ebese lo mlungu ephuthaza noma lo mama bese ephuthaza, ebese ekhipha u-200 semnike, bese ethi u-BI, "Actually I was testing you." Ethi umthetho wakhona, ngiyakutesta, ngiyacinga ukuthi uyakwazi ukusiza. Bese ethi, "Ngicela ubambe nawo ukhisimuzi wakho." Athi 500, aphinde akhiphe unye u5, aphinde akhiphe 1000, mhlawumbe amshiya about no 4000 rand. Uyambona nomama ophuma eyodayisa awubhaskidi, eyodayisa utshani, eyodayisa umango, eyodayisa ukotapheya, ebese isimo suke sibhede ekhaya, ngoba angikuboni mina unalezi inhlanhla ezingaka ngempela ukulesa simo osuke uBI asuke kusiza ngaso. Angiyiboni inhlanhla lapha mina. Ngisuke ngibona inhlanhla yehlela umama ngempela ukuthi ephethe nje ukotapheya ka 200 rand, uBI vela amnikeze u400 rand, I mean u4000 rand. Athi now 4000 rand, umama umbona ukuthi akakhali inyembezi. Uyasibona nisimo sika mama ukuthi umama usehlelwe inhlanhla. Manje ithi nini uBI uthatha inhlanhla zabantu? Zithatheka kanjani inhlanhla zomuntu ovele ongenanhlanhla, umuntu ovele lapha phansi kwama-bridge, umuntu olala vele emkhukhwini laphaya, umuntu ohambe egxumeka elala phansi kwey'hlahla? Unanhlanhlani lowo muntu ongathiwa isithathwa u-BI? Unani u-BI? Why lo mama ezebe na-70 ehlupheka, edayisa kanzima, ebe na-65, mama hambe edayisa, edayisa ey'mpambanweni zomgwaqo, emacrossini, u-BI engakaze amnikeze imali? Suke ikuphi inhlanhla kamama? Imsebenzelani umama inhlanhla? Bafowethu, ake siyeke ukuthi uma umuntu ehluphekile kuqhamuka umuntu ozosiza, wena ugxekele osizayo. Kulowo hluphekile ungeke umsize ngalutho, as much as uBI ekwazi ukuthi ngoba ukwazi ubabona emacrossini, ukwazi ubabona ngisho behamba ngenyawo, abuze ukuthi, "Ubheke phi, mkhulu?" "Mkhulu, ngiphuma eclinic," kanje kanje, ngoba akukhona zonke indawo la asuke ecela khona imali. UBI uke ebuze ukuthi, "Uyaphi, mkhulu?" Athi, "Mkhulu, hayi, ngiphuma endaweni yokuthi." "Kodwa mkhulu, uke wadla yini na?" Amagama kaBI lawo. "Uke wadla yini?" Athi lo muntu, "Akaze ngedli." Ahambe uBI aye esitolo, afike athenge, abuye amnikeze, bese emnika ke nobuchwabalala about 4000, 3000, sometimes abanye 5000 rand. Umbona lothi ikhala, ubona ikhala inyembezi, uyabona ukuthi empilweni yakhe yonke uyaqala ukuphiwa imali. Nawe wena othi uthatha inhlanhla uBI, mhlawumbe kumdlule lomkhulu engasizakali, mhlawumbe baningi nabantu bedlula ngakini, awuthatha inhlanhla, awubanikezi lutho. So ngizokhuza lowo mhlola nje, bafowethu. Mina ingiphatha kabi lento leyo ukuthi ukhona umuntu okuthi makusizakala abantu aphatheke kabi, agxeke. Ma engasizakala futhi umuntu uright, engasiziwe njalo. Akekho umuntu ongathiwa ulala phansi kwama-bridge, akekho umuntu ongathiwa akanakhaya, akekho umuntu ongathiwa uhambe ehudula amathini odayisa scrap yard, bese kuthi ma usuphiwa umuntu bese kuthiwa ke uthatha inhlanhla zakho. Lento iqale yathi lento, ningavumi omama basendaweni, ogogo basendaweni, mabecela imali ngoba bayoyivala leyo mali. Ubethatha imali kuwe umuntu, ayoyivala. Manje uBI uyena, he is the one who is giving, yabo, uyamnikeza umuntu nansi imali. Bathi ke abantu uthenga inhlanhla zabo, kodwa engabe sanika mina bakithi athenge ezami. Cha, abantu ake sifunde nje ukushaya ihlombe. Siyabonga, mfoka phakathi, siyabonga. Mina manje, mina ngiyabonga nje, mfoka phakathi, izinto ozenzayo uzenzela abantu. Mhlambe bancane abantu abaku-appreciate, kodwa abangeke ba-appreciate bancane, kodwa thina iningi lethu, nawe uwabona ama-comments, abantu bayabonga. Futhi engikuthanda ngawe, awuyishaya iselfie nomuntu osuke ehluphekile, kodwa usuke ushutha umuntu, umshuthela ukuthi leyo foundation yakho ikwazi ukwenzela ukuthi i-audit ibone ukuthi hayi, emalini engaka aphume nayo, ngabe u-5000, u-3000 unikeze umama ukuthi, 2000 unikeze umama ukuthi, i-1000 unikeze umama ukuthi. So kusuke kwenzela ukuthi kubonakala. Akashow off u-BI ukuthi athi mana phethu uzokameke nansi manje siyakunika. Cha, angimazi ngisho ebusweni nje, mhlawumbe sake sahlangana naye kaningi ningi nje, angaze ngibone. So ngizomkhuthaza nje mfoka phakathi ukuthi yenza, mfoka phakathi, vela abantu abaye nganxanye bengamanzi abantu. Ayikho into aba ngeke abantu bejabule bonke. Ngihlale ngibatshela abantu ngisho la, ngithi TikTok ukhona nje ungaka, Facebook ungaka nje, kukhona abantu abangajabuliseki. O BI phakathi abantu bayabagxeka, yithi sixoxa indaba abantu bayasigxeka, abeyinkonzo abantu bayabagxeka, izinyanga abantu bayayigxeka, abefundisi abantu bayabagxeka. Kuningi nje khona umuntu ohlela ohlalela ukugxeka nje, bafuthu, ohlala ukugxeka. So ngizomkhuthaza nje umfoka phakathi, ngithi hayi, wenza kakhulu kunakuqala, ungaphela amandla. Engathi leso sikhwama othatha kuso uNkulunkulu angasandisa kakhulu nakakhulu nakakhulu, nawe akuphe futhi eminye iminyango, ngoba thina singomaphathanisi nje, igalelo lakho siyalibona, igalelo lakho likhulu. Yenza mfowethu, ngoba abantu osokubanika leyo mali, definitely sure basuke behlwempu ngempela, and nabo sesebalahlekelwa ithemba, babona ngathi inhlanhla abanayo vele. So uma usuqhamuka ukuthi nanku 4000, nanku 3000, nanku 2000, ima umuntu eqala ukubona inhlanhla, ahamba esitolo ayogross. Keep it up, bhuti wami, keep it up nje. Njengoba-ke uyizwela, mntana sekhaya, inkulumo ikanjalo. Sengingafisa ukuthi ngizwe uvo lakho mayelana nalolu daba. Mina-ke ngendlela engazi ngayo, mhlawumbe ukuthwebuleka kwenhlahla noma ukuthi umuntu athathe inhlahla yakho, hhayi ngoba esuke eyithatha kabi, kodwa izinto azenzayo ziyamenza ukuthi naye kuyena aziphindaphindeke noma-ke evelelwe okuhle. Ngale kokuthwebula inhlahla, uyakwazi ukuthi usize umuntu athi ngiyabonga, ebese lokho kuthayiseleka ngaphezu kokusiza kwakho, noma-ke kuphinde kukwazi ukuthi kukunikeze amandla amasha nangelinye ilanga. Ngicabanga ukuthi-ke abantu bayibeka kabi, kodwa-ke ebese beyibeka kanjalo. Kodwa ngeso-ke lokuthakatha, cha bafethu, angiyazi. Ngiyafisa nje uma kukhona oyisazi noma-ke inyanga ekuyiyona engasiyalela mayelana nokuntshontsheka kwenhlahla yomuntu, uma ngabe-ke kuleso simo, ukuthi-ke inhlahla intshontsheka kanjani esimeni esifana nalesi. Bafethu, ziningi izinto ey'khulunywayo ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa-ke imibono iyayihlukahlukana. Mhlawumbe wena ngokwazi kwakho sungasitshela ukuthi wena wazi kanjani, nomunye-ke afike nombono wakho ukuthi wazi kanjani. Kodwa-ke mina ngazi ukuthi inhlahla yomuntu usuke ungayintshontshi uma ngabe umsize bese ethi ngiyabonga. Lokho kwenza ukuthi nawe ngelinye ilanga ukwazi ukuthi usizeke, noma-ke ukwazi ukuthi ungavaleleki. Yingakho uyithola ukuthi ethi umuntu hhayi, uyobongwa emazulwini, noma-ke uyobongwa ngenye indlela. Uthole ukuthi ngampela ngampela umuntu umsizile, kodwa akazi uzobonga ngani. Uthole nawe ngelinye ilanga ufuna usizo, kodwa usizwe omunye umuntu. Yini njalo ukwenza kwakho iy'nto ey'suke zizinhle ngaleso sikhathi. Cabanga ukuthi-ke iy'nto ey'suke ey'fana nalezo ey'ngekho zimbi, kuphela ukuthi abantu sebazi ukuthi usizo kufanele uzolucele ukuze ukwazi ukuthi usizeke. Angazi-ke bafethu, asihlangane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lakho wena mayelana nalolu daba.